nalezi zikibha zey'nhlanganweni esinikeza zona, nazo ngathi izona ezifika nendlala ekhaya. Ngoba uma like laqala ukhetho nisinikeza ikibha ey'nkulu kunathi nithi asizenzeni si-advertise indlala. Mina sengiqala ukusola nale mali yo-350 ngathi iyona ehamba nama-Illuminati. Sitsheneni uma ukuthi nijoyine i-Satanist sivele sikhohlwe yiyona le mali. Ngoba uma ike yafika liphela usuku ikhona leya mali. Benamanga labo, bazokhuluma labo. Asithule ngoba singayiboni lento eyenzeka ephalamende. Njalo nina uma nivela kumabonakude ninqekisana ngamagama, nivele nikhulume kahle nje. Ngicathi asazi ukuthi niya-acta. Hayi, okubuhlungu kakhulu, okungithusa kakhulu, kubuhlungu kakhulu ukubona umuntu omnyama ekhuluma isiNgisi kodwa manje isikisi sakhe uma uthi uyasihlolisisa kahle sigcinizela umuntu omnyama. Hayi, akashintshi uhulumeni, akashintshi uhulumeni, kusazofa abantu. Okungikhathaza kakhulu ukuthi leli zwe kuthiwa ithina salimele. Kodwa kubuhlungu kakhulu ukuthi futhi umuntu omnyama ocindezela kulo mhlaba. Hayi. Ephalamende.